ukuthi izwi lifundiwe bazalwane. Ngizothanda ukushare nabazalwane ukuthi sazi ukuthi wena awufi. Ithi mina angifi. Kufa lo mzimba. Mina angifi. Kufa lo mzimba. Noma ngabe izimo zingihlasela ngindlula kuzo angithinteki. Konke ukufa okuba phezulu kwami ngizilandela khona. From my eye gate, my ear gate, konke ngiyakulanda bazalwane. Amen. Masifunde ukuthi no. Masenzeni kanje ikhanda liyakwazi ukuthi bazalwane ithi no. Ithi no, no, no. Nobody told you the road will be easy. It won't be easy. Sisonta emafonini ngoba emasontweni ziningi izinto zakhona. Amen. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi ziningi zinjalo uyasikhusela uyasikhipha. Amen. So mawungayishiya indawo yakho ngokuthi esontweni bakugilile bese uyahlala. Bakugilile qhubeka uye phambili. uNkulunkulu usasenenjongo nenhloso ngempilo yakho. That is why you are still alive. Kulo mzimba ungakafi. So umzimba lo obolekiwe emhlabeni kubalekile ukuthi siuphathe kahle. Imoto mayibolekiwe kuyo umuntu uyiphatha kahle. Uyidrive kahle uzuyigeze ukuthi umnikazi wayo makayithola ayithola iclean. Nalo mzimba ongawazi ukuthi uzuzibone uya ku reflection eyispeed ufike uzibheke khani uzibona face to face. Kuzofika isikhathi lapho uzophuma kulo mzimba ubheke ubone. Sizofika leso sikhathi. But why ungakakwazi ukubona kanje? Imoto oyibolekiwe yiphathe kahle. Uthi umhlabeleli iphathe kahle leli vangeli. Uliphathe kahle bazalwane. Ivangeli lamelana nengqondo yakho nenhliziyo yakho nomphefumulo wakho nomzimba omthole kulo mhlaba. Amen. Siyabona yonke indawo abantu bane insulin resistance, abantu abaningi baphethwe ushukela, abantu abaningi baphethwe high blood, abantu abaningi baphethwe yini. Zonke lezi zifo lezi ziqala enhliziyweni. Ziqala kubazalwane. uJesu uthi vula inhliziyo uyanqonqotha, uthi mvulele ini inhliziyo, akakhethanga enye indawo, ukhethe ini inhliziyo ngoba uyazi ukuthi inhliziyo inazo zonke lezi zinto bazalwane. Amen. Ingqondo yokuqala yile, this is the first brain. I-second brain inhliziyo. I-third brain yi-gut bula. I-third brain kuphi ila. Mawucabanga kakhulu ulimala izinto nanani kumosheka kuphi ingqondo. Mayimosheka ilahlela kuphi la ku-gut. Ngibona ngani ukuthi angisenzi kahle, ngiyaqalela ngiba ne-pot belly, ngikhulukhaba ngenzani. Angidli soft, kusho ukuthi nginey'nkinga ezingangifuni. Nginey'nkinga ngithwasa le moto le ewulo mzimba, inkinga ezingangifuni. Ngoba yonke into ohlangane nayo la emhlabeni aseyakho. Imali utholela aseyakho, abantwana batholela asabakho, indoda utholela aseyakho, indlu utholela aseyakho. Into wazi ukuthi the day ushona uzoshiya aseyakho. Iyi-blessing uNkulunkulu akubusise ngayo. Ngonephathi ukuthengela isibusiso kulethele i-present i-blessing, uzohlala uphethe leyo blessing leyo. Iyangidlula isikhathi sayo ngisho bazalwane. Nalo mntwana uNkulunkulu akubusise ngaye namhlanje sekakwenza into kanohalala. Amukela ukuthi wena you did your part, umkhulisile wafika la, bese soyaziprotecta umyeke uphume kuye bazalwane. Amen. Nomyeni ushade naye alokakhona endlini. Umbona manje ukuthi obathi upheka lokwenza lokhu aka-appreciate, iba absent akhona. Ungamthuki ungambuzi. Makaphuma ahamba ayakuphi kuphi, ungambuzi ukuthi uyaphi ngalesi khathi. Azange athumbuza ngisho bazalwane. Uma ubuza ukuthi uyaphi uzolimala between nina noyithungu bani. Uwe ngoba uzoqalela uprofesy.
and ma-prophesy uzathi ngiyazi ukuthi yakujeni uya ebufeleni uya bazalwane ungamprofeti umuntu kaNkulunkulu. Amen. Ngakathi sekushaya intambama sekaphuma egezini athi uyahamba uthi okay baba ngicela ukwazi ukuthi isikhiya ngikubekele kuphi uzobuya ngibani isikhathi. Amen. Ukhethe ukuthula, choose yourself. Uthi no ngami. Amen. Abomama abaningi sina like 80% ukuthi siphathwe high blood neshukela. Abobaba eklinikhi ababona abaphethwe high blood neshukela mara babancane. Abaningi bafika sebashaywe i-stroke ngoba babhodla up abakhulumi. Amen. Sisamthanda uJesu bazalwane. So zazi ukuthi unique ngoba noma makazoshiya wonke lama-girlfriend wakhe 2017 azoshada wena wakubonisa ukuthi uNkulunkulu ukuthembile ukuthi uzokwazi ukumkhulekela, uzokwazi ukumhlalela, uzokwazi ukusimela isimo noma sivuma noma singavumi. Makakushada ubaba bekangashada umprofeti, bekangashada ijaji ezothi makufika ekamereni makatshelana uthi masikhulume. Ekamereni akukhulunywa, asindawo yokukhulunywa, asindawo yokuthi masikhuluma, kusukuse court. Amen. Akusukuse court ngoba the more uthi asikhulume mase sekaphuma makacabanga lentambama athi thiphuma ehlala ecrating abuye sekangasaziboni igama lakhe hamba kanje. Hayi ukuthi udakiwe ngesisathi uthi nje ibhiya lemlomeni ukuthi akudistract ungeke uzokhuluma. Amen bazalwane. Sizozithanda enough ngisho bazalwane. Unkosikazi ohlakaniphile unkosikazi kaProverbs 31 yakho umuzi wakhe. Wakhiwa ngani ngedolo. Hayi ngekorobela, ikorobela yiwakhe instead uzoba nama-ulcers. Abe ne-cancer. Amen. Ikorobela kaJesu ayikho, ikhona ikorobela yezulu yidolo. Amen. uNkulunkulu asize bazalwane sibe abomama bakhe imizi yethu, sibe abomama abazithandayo, sibe abomama abazi-appreciate-ayo, sibe abomama abathi no ngathi. I-life mayikunika ilemon uthi uphendule yenze lemonade because when you are above ubungunqa kukwenzi next. Amen. The reason unamaphondo amela kusho ukuthi inkulu okwazi ukuyilwa. Amen. Maqala umile uthi kunamaphondo ayi2 amela kusho ukuthi there's war ezayo. Inkomo inamaphondo la wena awakho ala. Amen. Kusho ukuthi khona lezolwa nayo. Amen. Amen. Sibona nje ukuthi ngikhula amabele and growing breast. Growing breast, you are growing horns to fight the battle. Amen bazalwane. uNkulunkulu anisize. We are growing what bazalwane? Horns to fight the what? The battle. Because the battle is about to start. Mawuqala kubona kuphuma amabele impiyezi. Amen. Siyamthanda uMfeso ngisho bazalwane. So oyazi ukuthi uthole la emhlabeni, please mzalwane ngicela uphume kuyo. Ayikho into ekuthiwa high blood, ayikho into ekuthiwa ishukela. I-pancreas fanele ikhipha ama-hormones amaningi kabi. Ayisikhrithi kuphela i-insulin ukuthi ihlelele i-insulin wena uzoloku-ke manje uloku uphuma ungena ku-deliverance uyaphuma uyangena uma ufika endlini umprofeti. Hayi bazalwane masingavumi. Amen. Masingavumi sithi mawubona ukuthi kukubi kakhulu vele uthi at the center of it all ayikho ukuthi nami. Amen. Uthi at the center of it all uthi it's you that I see, Father. Kulo myeni ongithembe ngayo, kulabantwana ongithembe ngayo, it's you that I see, Father. Amen. Uthi you are greater than the greatest, you are bigger than the biggest. Uthi Jesus. Umthembe bazalwane, umthembe kukubi. Amen bazalwane. Amen. Sisamthanda uJesu, sisasekhona kule ndawo. Amen. Amen. Nabo baba akekho umfazi omubi, akekho umfazi sekaluza ishape. Amen. Akekho umfazi sekaluza ishape ukuthi namhlanje bombheka awusazi manje awusam understand
ngoba wena bothanda le yafika le eqedwe kuwe ngokuthi umstress ungene kulo mshado angana stress that's why bekanefika. Amen. Sisamthanda uJesu bazalwane. So all that can be reversed. All that can be reversed. Mase sombona noma sekathi uyale ekitchen mombheka ku round yonke into awusazi manje. Makaya ngapha ku round yonke into. Amen. Into yakho le yabazalwane usithengele yona ushadele yona. Amen. Owakho lo nkosikazi futhi akekho umunye ozoba above loyo. Amen. Mawubona ukuthi akasekho kulishefu oyithandayo. Yenza nayo ama-exercise, do something, love her enough. Mthande. Ngoba nina uma ukuthi thina into esidinga phela abomama uthando. Just to say I love you. Hayi mina nithi uyabona ngithengile ibrowser unendlu so nithi ubona ngezenzo. Izenzo azikhuluma bazalwane kumuntu omama. Hayi kumuntu omama azikhuluma izenzo. Abomama ba believe action. Believe le kiss yasekuseni, good morning baby, good evening my love, how was your day? Yabona bazalwane, simple thing. Is it hard to say I love you? Bayingakhabathi is not hard ukuthi I love you. Bayingakhi abangazange batshelwe ukuthi I love you kwagcina isikhathi bangakabashadi. Abagcina nje bungakashada ukuthi I love you mase songena emshadweni waphela I love you. Bayingakhi bazalwane? Hayi mina enhlanhla ngathandwa ngithile egcineni. Hayi ngiyanivuma bengithola amadoda enough. Amen. So siyamthanda uNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu luthando. uNkulunkulu ubeke kule mndeni, ubeke kulo nkosikazi ngereason nepurpose. Mawubaba a husband, fanele unkosikazi wakho angaphathwa yi-high blood. Fanele unkosikazi wakho angabi obese. Fanele unkosikazi wakho angabi nesipetshetshe, angabi nomkhaba ofikana. Mawuyindoda kaJehova akuthembile. Amen. Mawuyindoda kaJehova yenzeni? Uwenza umsebenzi ophelele wenkonzo kaJehova mbekeleyo lendlela. Amen. Umama wakwakho angeke umuzwa kuthuka, angeke umuzwa phele inhliziyo, uzoba ne-waistline engaga. Amen. Kanjani you call me? Amen bazalwane. Amen bazalwane. So unkosikazi akabhilizwa imali. Hayi bayayithanda bona kodwa imali. Hayi imali abafazi bayayithanda bazalwane. Abomama bayayithanda imali. Imali ayibhilizi. Ufuna ukuthi mawumupha le mali bese somnika wena. Yabona bese somnika wena, mawumnika wena bese sekuyaphelela. Amen bazalwane. Unkosikazi akathokozeli ukuthi uzofika akuphekele kamnandi nanani udle ungathi thank you baby bekumnandi lokudla. Uvele udle mawuqeda usuku mingathi yabo ngathi uyinja nje mabekele ukudla iyadla iqhaphi yakhe. Unkosikazi ufuna ukuthi appreciate uthi baby lethanga ngendlela ulipheke ngakhona sweetheart. And ulive ukuthi ngalelo langa hayi umoshile kubila amanzi. Negrevi yakhona ukuthi fayela khona ukuyele kunzameni uthi baby thank you the food tastes nice ngenhliziyo uthi Jehova ngiqeda le plate. Bese kusasa so uthi kuye ayi baby yazi ngithanda masingapheka kanje nakanje nakanje awusasho ukuthi hayi uyayibaxa ngapha nkosikazi wami. Amen. Ungamlimazi ngoba uyimbali ufragile uyashesha ukulimala. Amen. Amen. Health. Sisase ku health bazalwane isikhathi. Sisase ku health nebazalwane sizoya ku healing few minutes nje. Ngoba isikhathi mzala 15:48 10 to 4. Okay. I-health leyo nje bazalwane. Sisase ku health nokuthi endlini masivuka asivuki ngeshukela. Ngisho masikhula thina befanele ukuthi wenze itiye leshukela wenzele ubaba omnike ekamereni.
akasanike itiya neshukela ekamereni. Fanele makavuka ubaba ahlale at least 4 hours before azophuza anything emzimbeni. Asiza umzimba wakhe ukuthi udigeste lokho akudla lokho kwasebusuku negazi lakhe liqalele uhlukanise yonke into kahle. Amen. Itiya neshukela is a no. Anything white, sweet is dangerous. Ayikho good for wena. Kakhulu kubaba. Ishaya testosterone. Ishaya the hormone testosterone. Ilapho nayo pancreas isizwe pancreas futhi icimele insulin. Testosterone kubobaba ishayeke at the age of 30 years. Performance goes down. So baba makathucela itiye neshukela no problem. Umenzele uthi muscle mass goes down. Amen. Semthanda uJehova. So manje makuyitiya lineshukela, i-cold drink ineshukela, ithi testosterone yakuphi down. Iflower into enziwe ngeflower ithi testosterone yakuphi down. Ungayidla wena ngechoice yakho. Amagwinya waselokishini thina esihlangene elokishini even worse, testosterone yakuphi down. So manje indoda yindoda nge-men's crown. Indoda fanele mayivuka ekuseni ithi inkosikazi sanibonani kuKhombi Springs. Bengihlala ngapha eDanotha besithi mawuye Springs ungahambi ngemoto bokhomba kanje bazalwane. Fanele kuKhombi Springs. Ubaba makavuka ekuseni athi fanele nje Springs. Amen bazalwane. Siyamthanda uJehova. Amen. So manje ngokudla esikudlayo inkukhu lezi zihlatshwa iestrogen eningi. Zihlatshwa iestrogen eningi nenkomo ukuthi zikhule zimultiply fast. Zihlatshwa iestrogen eningi. Manje iestrogen eningi icima i-testosterone empilweni yomuntu angisho bazalwane. So manje uthola bobaba njengalabo baba basesprings emateksini uma bafonela bebathi sise Phosphorus bathi wenzani Phosphorus bathi ngizoyenza i-abortion. Ngoba mabavuka ekuseni badla ipapa elimhlophe, badla inyama lapha estation. Inyama is very good bazalwane, ungayidla inyama but wazi ukuthi is grass fed. Yilwane ezizutshani ezitshisayo. Ungawuthola amabhushari wakugule lapha ilwane zakhona zizutshani zetshise. Ngoba le nkomo lezi ukuthi basihlabela lama-injection bese masesiyidla sodla wonke ama-injection ahlatshwe kule nkomo le. Bese mawafika kuwe awusabi ubaba soba nokhabazela ngisho bazalwane. Sokukhula i-testosterone yagcwala ngisho bazalwane. Ilo sokukhula i-estrogen yagcwala i-testosterone yadropha ngisho bazalwane. So sizozama ukuthi le mzimba sinakekele ukuze ekamereni kungabi ne-court. Mawungena endlini ekamereni akufanele kube ne-court. Fanele ukuthi kube khona umsebenzi. Amen. Sisasekhona bazalwane. Amen. Nokuthi ingqondo yakho ingabi idopamine yakho ingalimali, ungahlala emakhoneni uhlala etavern solo wena uhlalela utshwala from Monday to Friday ngoba uyazi ukuthi endlini uyasaba ukungena. Mhlawumbe nobhuti wakho uphuza every day. So uzoxakekile ukuthi ubhuti wakho uphuza too much, ubhema too much. Akuhlale naye phansi umbuzo ukuthi how is your life ekamereni. Amen. Uzothola ukuthi abaningi sebalimele ngoba vele soloko baqala ukudla lenyama futhi bayenza worse. Khona kune chicken licken, kune KFC, sidla yonke lento ehlaba ama injection every day. Bese lenyama lezi masifika kithi injection ayifi bazalwane. Ayifi injection ekhulise lesilwane. Mawuyidla nawe uzofika ikhule kuwe. Serious ayindawo. Angisho inyama beyijova solo kuyajova yona and uya lapha ebushari bathatha ilo i-hind quarter basikale ile nkomo bekufan Firel benama foot and mouth disease bayihlaba ama injection wakhona nalebe bayihlaba ngapha baloku bazikhulisa wena mawufika uthengile lapha inyama uthenga ushevu wodwa and mawuqala upheka le nyama lapho ungastopa khona ukuyidla inyama le bengithi mangipheka ngithola ukuthi ismell say chicken let's about chicken nesmell senkukhu ismell sakhona siyafana ngaqala ngathi this is not food uthi Jehovah let your food be your medicine. Amen.
Sizozama ngisho bazalwane. Ngoba imali yakho le isebenza kanzima and ukudla okudlayo ufuna ukuthi ukuphilisa ufuna ukuthi ukubulale. Amen. Amen. So indaba yokuthi sizothenga le nyama nama fish oil bazalwane. Uke waye store wayothenga fish oil. Ikhala yakho injani wonke ama fish oil? Yellow ikhala i1. Ifish oil leya. Amakhala bazalwane bafaka amakhala batshintsha lamafutha bawayenzayo bayenze nje kube khala i1 yonke ngathi kuyafana kuba kuhle. Ngoba uthenga olive oil ipicanto amalo wakhona wafani kuya ukuthi lama olives wakhona bawakhe asasengakanani amakhala wafani. So le uniform nespaletha lesi usiphuzile manje ikhala yakhona iuniform iyafana yonke. Mara njoba siphuzile ngisho bazalwane nami ngiyengaphuza lapha ya ispaletha bathini lebovu dala ngasigcina ngiyengaphuza bazalwane icup but I knew ukuthi mangiphuza lapha sengiphuza ini. Amen. Siphuza nje le khala into ezodestroya la ngaphakathi. Amen. Siyamthanda uJesu ngisho bazalwane. Kusho yena wathi let your food be your medicine. Ilogo yala i3 John verse 1 to 2, it be in good health and prosper even as your soul prospers. How can your soul prosper? Udla ukudla poison. Amen bazalwane. How can ube in good health udla ukudla poison? How can nibe rich endlini ubaba makafika wena uhlala umshumayeza njalo? Makathi uyalala awumrespect umtshela ngendlela ngakhona namanje kuphela impuphu kuphele ini awumnika ukuthula anikhuleki uNkulunkulu niye ngokukholwa nithi baba we thank you for that day, we thank you Father ukuthi bekunempuphu namhlanje abanye bayithola. Amen. I-wealth yasendlini yakho before ufuna i-deliverance uyiqosha ngomlomo wakho. You don't appreciate umyeni wakho izinto akwenzela zona. Lithi count your blessing one by one noma ngabe zincane kangakanani ukuthi nje uyabuya ekhaya akunika 200 it's a lot. Nkosikazi uhlaniphele uthatha 200 uthatha i20 rand usowa iseed somewhere for the poor and the needy. Imali kamini wakhe ikwazi ukukhula endlini. The reason niphuwa endlini ningana next uwe culprit. Investeli lo baba. Amen. The only investment ekhona ukunikelela abampofu abaswele. Hayi Pastor Dindi. Pastor Dindi uzoyidla imali athenga ijeep. Hambe ngejeep lapha ngaphandle. Abampofu the minute ubathola leyo 500 bakhala babonga uNkulunkulu basho yonke into. uNkulunkulu open the floodgates of heaven. Awubusise lo yamdeni. Amen. So bazalwane ngithanda ukubonga nabo bonke abazalwane abanikelile kune ministry every time ninikela and umzalwane makaqeda ukunikela namhlanje ufunikele 500 rand. Believe me before kushonilanga khona uzofona athi akuna next endlini. Le 500 rand bese yahamba kuye. Amen. Abanye bathi rent sebayasikhipha endlini. Khona bekaqeda ufake 1009 rent yakhe 1002 sengiyayithatha ngiyayithumela lapha. Amen. Sifundiseni bazalwane ukuthi blessed is the hand that gives than the one that receives. Ungabi umphemphe mawuthi wamukela uJesu wena uhlala ukhangezile. Ukhangezile uNkulunkulu azangathi blessed is the hand that khangeza always. Uthe that gives. uNkulunkulu ongalishintshi izwi lakhe. Amen. Usindisiwe wakholwa wakwenza konke washiywa washiya yonke into siyambonga uNkulunkulu. Qalela ke manje wenza ama kingdom principles. Give. Amen. Give ukuthi uzokwazi ukwenzani ukureceive. Yabo lento esenzayo la kuphela unyaka sino ST senze yonke into nabazalwane abanikelile yonke into siyanikela. This is not about us. This is not about you. This is about the kingdom. Yonke lento yenzeka la, konke lokudla enizokudla la, yonke lento enithole la, it's all for the kingdom. And kunabazalwane abanikelile ukuthi umsebenzi wale kingdom
uqhubeke uye phambili. Amen. So uNkulunkulu will bless them. Amen. So now you can be part yale family. Unikele ku-ST, unikele kimi. We won't eat your money because siyayisaba nathi sifuna ukuba blessed ngokwethu. That is why sinikela ngemali sethu. Amen. So bonke abazalwane abanikelayo for the kingdom of God, no ukuthi is not in vain. Uyakunikela kangaka nje for the kingdom kaNkulunkulu, uyasuka ngeseed. Isizukulwane nesizukulwane sakho will never lack. Ngoba nawe you catered for abantwana bakaNkulunkulu. Amen. Amen. Sizozama nje bazalwane. Amen. Ukuthi singabi give nathi sinikele. Amen. Makube khona mawunikelwe i-1,000 rand, nikele i-100 rand, nawe uthi uyayinikela ku-helping hand, help others. Ukuthi lapho la iphume khona le-1,000 rand, uNkulunkulu aphinda add more. Amen bazalwane. Uma umthanda umyeni wakho umnikelele, khipha ukushumi kukamyeni wakho, unikelele abampofu, unganikelele upastor. Angazi mara ungamnikelela mabu-right. Mara kahle the real wealth lapho kubantu abampofu nabafelokazi. Amen. Isecret la sibone khona. Amen. And iseBhayibhelini. Angibona ngeBhayibhelini ithi upastor. Ngazi la ithi ku-storehouse kwakunikelwa khona. Mara ayikupastor. Ukuthi ku-storehouse bekwathi kuletha ukudla khona ukuthi abampofu nabaswele bazokwazi ukuthola ini. Amen. It's done. So ke bazalwane uNkulunkulu asisize. I think sesiphelile isikhathi selo sesingena kusikhathi se-healing. Sekwese-healing. Sese-healing. Okay bazalwane. Sesingena esikhathini se-healing. Khona ama-questions ku-health. Noma sikhulume kancane mara khona ama-questions. Ukuthi uma ngine-diabetes mhlawumbe and mina ngizondi umuntu ngithanda wonke umuntu ngithanda nekati likamakhelwane why ngishukela. Mhlawumbe khona ama-questions. Bayingakho abane-high blood neshukela. Abazalwane baphilile basindisiwe. Amen. Siyambonga uJehova. Uneshukela? Question. Okay, question. Yeah. So the question that I have ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi ifish oil kumele ukuthi siyithenge sisebenzise yini olive oil. I-olive oil, i-coconut, i-palm oil. Yize zi right. Yeah, amafutha right. Okay. Ngoba i-fish oil yamampela angeke uzuyiphuza. I-fish oil yazi ukuthi i-cod liver oil inuka kabi kanjani. So there's no way ungathola i-fish oil futhi egcwele ibhodlela lingaka eShoprite. Ngeke uzuyithola i-fish oil store. Ayikho. Okay, Amen. Ngiyabonga. Amen. Irama bazalwane, please guys. Irama is good for the shoes. Uyabona ngapholisha icathu zakho ngerama zizohlala ezishayina. But ama-cells wakho ngaphakathi ayalimala, ama-cell receptors ayalimala bazalwane. Wenza ama-cells wakho ukuthi afane ne-thyroid hormone kuphela ama-threads. Irama ayidliwa. Amen. Amen. Ithini question? Faneke azame uku-increase amafutha awenkomo, adle ibhatha yenkomo ezidla utshani, adle ukudla okunamafutha mhlambe 10 days, adla amaqanda kuphela, ayeke i-starch, anything wethenge store like isinkwa, ipapa aliyeke, zonke lezi zinto lezi aziyeke bese sekadla ukudla oku-right. Try ukuthi uthole i-grass fed cows, ibisi lakhona amafutha wakhona uwadle. It will really help ukuthi i-insulin resistant, ngoba more the insulin resistant kuba ne-bad cholesterol. So i-bad cholesterol amafutha, then if you eat good fats uzodla lama-fats agcwele labo. Amen. Ungadla i-butter for 10 days, ungadli next and nothing else, udle i-butter, pure butter, real butter. And pure butter uyazi ukuthi ayikho yellow, ayikho yellow ichiberike, hayi ichiberike ifutha. Amen.
Nginombuzo ma. Amen. Ukhulume ngokuthi umuntu ongubaba angaphiwa ukudla mayevuka kumele ahlale 4 hours because it destroy testosterone. Then ebantwana abangabafana, what age should we stop giving them sugary stuff in the morning? Uqalela uba train at very early age, tender age, ubatshele ukuthi muscle mass izojobela. Iyajobela vele. Umuntu mawusathanda unkosikazi wakhe uzothi erection be good mawusangena emshadweni uma ngale manje all of a Sunday awusaperform alright. Angisho kokuqala mawungena lapha emshadweni bo increase blood flow, increase yakho beyimthanda ngalendlela. So bohlala increase blood flow. So mase somjwayele awusa increase le blood flow ngoba sekumuntu ofana nosisi wakho then legazi akusabi liningi. Amen. Ayikho into ekuthiwa yilona i-sexual dysfunction, ukulekha i-oxygen, ukulekha i-circulation. So masifika ku healing, sizoyenza i-healing nabo baba nabo mama, sizoyenza ama-exercise ukuthi uqhaqhe lonke legazi. Amen. Amen mama, bengicela ukubuza. Nginomntwana lapha ekhaya bathi umzimba wakhe ugcwele i-acid. Udla ini? Udla isinkwa, udla izinto zonke ezimhlophe, udla ini? Uyasidla isinkwa kakhulu. Fanele uye kumdlisa isinkwa, utry ukumnika ukudla okufana nabo spinach nani. Ungakanani? Mdala ifirst born yami. Makamdala angadla abo brown rice, adle ama veg isikhathi esiningi. Amen. Angafraywanga. Amen. Amen. And enye into thina sihlalela okushini kuthengiswa amakota khona to khona lamakota lawa but they are killing us. Abantu baselokishini sinebhetshe abadla amakota. Ubheke mawethenga lapha ku fast food. Bonke labantu nase chicken licken mawuthi yathenga abantu emva kwabo. Uthola ukuthi nala lo sis lo awusa understand ukuthi lokudla kahle kahle akuthenga ukusa kuphi. Ubumzimba ubhizi uya reject ulahlela ngaphandle. Uya reject ulahlela ngaphandle. Amen. Amen. Siyabonga mama mina ngidontswe bengiqala ukubona this 2 weeks ku ST nqa but I ended up watching all your videos but into engidonsile is background yakho ukuthi boku pharmaceutical. I'm currently both me and my husband siku pharmaceutical. Okay. So ngifuna izindlela zokuphuma when it comes to medication kakhulu. Ngifuna ukuphuma like ngibe more ku complement. Yes, so bengicela ukubuza ukuthi do you do consultations because it needs more than this kind of a session. I just came for introduction. Do you do consultations where I can consult? Yes, I do. Okay. Thank you. Amen. Amen bazalwane. And nabantwana bethu bazalwane sebabhizi babhema ihabli babli. Ihabli babli is more harmful more than ugwayi. Dopamine ilimala kakhulu and ihabli babli bayibhema bayisaphakathi kunama different flavors bayalimala la ngaphakathi abazali bathi umntana makunankinga ihabli babli ayinaham. Amen. Amen bazalwane. Amen. Amen zalwane. Hi, hello, how are you? I'm good and you? Good. I wanted to ask what kind of sugar is good to eat besides white sugar? Okay, khona stevia. Do you know stevia? Discam bayasithengisa but asitaste njengalesi mina ngisodayo. Khona stevia, khona ishukela ebrown yenziwe ngecane. uNkulunkulu uyathi makadala ishukela icane wayenza ukuthi umoba yawazi umoba the sugar cane mayivula iqinile and yakulimaza la uNkulunkulu bekasi restricta ukuthi singayidli kakhulu. So manje khona ishukela enjalo mawuyithenga lapha imanzi ithi futhi njobe imvula sone itswayi ngisebenzisa iCeltic nale ishukela ma iweather mayiso ziba manzi zithi endlini azihambokha so ngisifuna iba thick. Oh, okay. Thank you. Ishukela le ethengwayo mina mangibuye esikolweni bazalwane ngabuye ngumzalwane ngisindisiwe ekudleni. Bengingayithengi flour, bengingathengi le rice,
bengingathengi leya angazi leya nto bathi fish oil yellow bengisaba kabi bengizibona lapha eSprings bathengisa bathi package zize zineshukela ngithi that's toxic. Amen. And I'm so sorry ukuthi abazalwane mabafuna ukudla sithi sibayenzela ama package sonikela abazalwane kuphi sibathengela lokudla because the real food is very expensive. So this is not food but uhambisa ilanga ngoba bathi siswa siboni. Amen. Siyaxolisa ngalokho ayuthi our intention is to kill people but ukuthi okwamanje financially there's no way singanithengela ama brown rice nonke nama black rice. Nama stavia it's impossible bazalwane. Amen. Singa support the family one but what about the rest? Amen. Sesiku healing. Sesiku healing. Amen. Okay. Anything othi mawuyidla mzalwane ingancibiliki emlomeni. Anything othi mawuyidla ingancibiliki emlomeni fanele uyihlafune uyichuwe njengale nkomo uyihlafune that's the food. Anything odla ishelele nje moyifaka ishelele nje it's not food. Mayifika nasesiswini iyofika ihlale uyothatha amalanga ukuthi iziphume. Amen. So would you say raw, like eating anything in its purest Mama, form? mina ngasikhathi lesine breast cancer ibele selibolile bazalwane. Nami bengikhohlakele nginosathane ngabolibele nkadi indoda ngiprofesaya ngisho yonke into ngaba nesilonda sikashukela esivulekile la benginesilonda esikhulu esivulekile esihlala sikhamisile sithe ngoba benganakuthula umoya omboxokozela ngaze ngabolibele aba ne breast cancer so uNkulunkulu ngafundiswa uNkulunkulu ukuthi ngilishaye ngakayi esikolweni mangifika esikolweni sengifunda ukuthi kuyashaywa ukugula kukhishwa ngokushaya lesizwe yakuyo manje healing ngizomshaya yabo yeah mara bathi abazalwane abagula ngisho so akekho umuntu engizomshaya kusho ukuthi ngizoshaya mina nginibonise ngoba abazalwane bathi baphilile bonke so yeah ngishaya bese bengikha konke ukudla okuraw from the garden ngugeze ngiliquidize ngichuze bese mangiqeda bengithenga ama supplement wase GNLD ngiphuza wona icancer yahamba beku stage 4 inhliziyo yaphola idolo laphola isilonda isikhamisile sikamankekeza sahamba ngoba ngaxolela ngathethelela ngasithanda enough ngathi no to myself. I chose God more than lendo tabingayazi. Ngoba bezongisa ku early grave kancane sengadmithiwe then uNkulunkulu wangikhola to order. Amen. Amen. Abantwana mababadom kakhulu ifluoride bazalwane please is dangerous nabo baba ifluoride yabashaya ku testosterone ifluoride is harmful tryani uthola ama toothpaste natural angana fluoride akhona esiwayenzile we all in one njoba ngine all in one juice akhona ama toothpaste are right natural monga kawatholi ungathatha iturmeric lesigcobise bosiyonisiba ama yellow bone uthatha turmeric uthathe itswayi umixte just brush your teeth or charcoal or umlotha thina sikhula amazinyo agezwa ngomlotha masikhula bengekho toothpaste and that's why besinesibindi sikwazi kuyePitori ngenyawo imile lapha yelomelo sithi siyePitori sinamandla ngoba besingayidli fluoride besingageza amazinyo wefluoride. Ngiyathanda abazalwane nisangithanda sesingena ku healing. Umbuzo wami ukuthi then in terms of cancer ngoba angithi abaningi siyazi ukuthi icancer bazokutshela ukuthi isibungu esikudlayo so does it mean icancer makuyisilonda sivulekile nje it's your heart inhliziyo yakho ayimanga kahle uqoleli unani or it can be something else icancer ukuthi lama cancer cells akwazi ukuduplicate la ngaphakathi it's you so it starts from me you. Okay.
Bengicela ukubuza mama. Lesikhathi ifoni yami isasebenza ingakaphuki. Ngike ngabona la masemthandazweni ebusuku ukhuluma nge-Epsom salt ne-bicarbonate. Beyenzani yona? I-Epsom salt ne-bicarbonate i-alkalize acid. Okay. Amen. Amen. Sisa ku healing. Yes, ma'am. Ngicela ukhumule kwayi. I-ambur kwayi. Amen bazalwane masiphuma ku healing sizoya ku deliverance. Amen bazalwane. Masiphuma ku healing sizoya ku deliverance. And I'm preparing ngolozeni ukuthi nazi ukuthi to be delivered from what? Amen. Mhlambe to be delivered from your toxic thoughts ohlala unazo. Enye mhlambe bothi ufuna deliverance ngoba so ne dysfunctional ekamereni. Mhlambe bothi ufuna deliverance ngoba ishukela yakho iphezulu nanani. So fanele ukwazi ukuthi fanele ukuthethelele uqolele uthande. Amen. So ke siza ku healing. Ku healing kula umuntu wonke umuntu la esandleni la ngoba ngihlale ngikhuluma egroupini ngiyakhuluma ngithi abantu fanele bazishayene. So la kule ndawo le kula kundlula khona i-transmission yegazi kakhulu la ka left. So njengomama yabo vulnerable. Vulnerable. So indawo la fanele ushayela uzokhipha ama toxins ukhipha wonke i-poison, you remove the poison blood ngokwakho endlini. Ubaba makavuka ekseni kule 2 hours angakadli uzoqalela ashaye ne. Ashaye baba uqala la ku enhlanganweni ushaye yonke indawo manje angazi ngizokhuluma kanjani. Uyashaya so. Okay. Okay bazalwane angisho mawuvuka ekseni noma emini noma nini ayikho into ekuthiwa inyawo lakho lindiki ngathi awuzwa kahle ngathi bathi sophethwe yini ayikho yonke lento leyo ushaya la uqala ka left ushaye kwempela kuzophuma amahlwili ushaya kuphuma amahlwili ushaya kuphuma amahlwili shaya kamampela shaya ngicela ushaye stop hayi lapho ushaya phezulu ushaya la yabo kimi sekunjani kimi kuyashintsha la ya kuye yabona ipoison seyaqala yaphuma shaya ichumu uncedisa yabona iseqala yaphuma yabo na ipoison yabo already umzimba wakho bokhipha ipoison nako yabo bheka manje le ikhishwa kuwe yabona uyikhiphayo le yabo iphuma from good from inside le umzimba ukhathele uyikhathelela outside uyayibona umzimba le ukhathelela outside le iphuma inside uyayibona nabona la thabani umama umzimba wakhe already bokhipha le poison so njoba shaya seka wena ukhipha le toxin blood ukhipha phakathi uzikhiphela ipoison phakathi nayo Sondela baba. le ikhishwa umama le okay yabo le poison umama uzikhiphele yena ushayile ngisho umama ushaya yini uzikhiphele le poison le ikhishwa umzimba wakhe ubhizi uthi sekune poison eningi ngaphakathi uyikhathelela ngaphandle yabo so le ikhishwa uye and ngimncedisa kayi10 ushaya yabo be Oh yes. poison blood oh, okay sengikhohliwe mzalwane sami Mas, aqui, você fica um
Nayi. It's coming out, yabo. Nayi pen. Bheka poison blood, yabo. Nayi yaphuma pen. Bheka. Poison blood. Khipha lonke lamahlwili, ukhiphe yonke le poison. Hayi ungabambi kanjalo shaya, ikhiphe. Yeah, ikhiphe ipoison. Uyikhiphe la, uyikhiphe nangapha, uyikhiphe ngizokubonisa ikhishwa yonke indawo. Shaya mzalwane nawe. Hayi ukuthi wena immune, awukho immune. Ungaqinise. Ukanje. Jesus Christ. Qhubeka phela. Qhubeka. Ngicabanga ukuthi abantu balandele how about ukuthi itafula eliyi-1 lize lizophaka while ngisayenza ama-exercise angazi. Ngeke banje manje i-deliverance bazohlanza. Usazoyenza i-deliverance? Ya ku-deliverance bazohlanza manje mabangadla manje. Ngizobheka isikhathi mzalwane cabanga. Bathi sebafuna ukuphakela abantu. Okay, ithi seku-deliverance ke seke. Seya ku-5. Amen bazalwane. Ngenxa yesikhathi sesilate, isikhathi sesithi 20:04. Right 20. Bheka umzalwane bheka Thabana momshutha phela. Bathi ngo-5. Yeah, siyabonga, yeah. Okay bazalwane, sorry nina. Ngenxa yesikhathi siyaxolisa i-deliverance angeke isaba khona, sebazophaka ukudla sesizophuma la. Asis? Askis? Ama takeaway asinawo. Akhona? Azoba enough. Ngicela nikhulumeni bazalwane respond. Nifuna deliverance. Angeke abe enough. When isikhathi? Amen bazalwane. Sekuthi next time angeke kube nebaptism ekseni. Sizozama ukuthi nginifundise kahle in time ngoba manje naku testosterone kubo baba angeke ngisakwazi ukunibonisa ukuthi senza kanjani ukuthi si-increase blood flow sikhiphe le poison blood. So isikhathi asisekho abazalwane bathi bafuna i-deliverance. So Amen. So ke manje sizoya ku-deliverance. Yeah. Sorry ukuthi i-healing yona ngokwayo ithatha 3 hours because befanele ukuthi sishaye sikhiphe wonke lama toxins. Amen. So sizoya ku-deliverance ke bazalwane. Abazalwane bathi ukudla akunandaba as long bathola i-deliverance. Amen. Angazi nonke nisho kanjalo ukuthi ukudla kunandaba as long nizothola i-deliverance. Okay. So this is it. Sukumane ematafuleni. Khumulani icathulo. Nize la phambili sizwenza i-deliverance. Ngicela siphe amatafula. Ukudla-ke sizobiza abantu bala e-Boksburg laba abasestradini sizobaphakelani ngaphandle kokubamba ngokudla. Amen. Sondelani bazalwane.
Ngiyabonga. Mthungu. Ya ushayela uzomfundisa ngesikhathi. Okay bazalwane. Sizoyenza i-round, sizoyenza i-deliverance. Amen. Ngibuyele emuva kancane senze i-round. Sizothi in the name of Jesus 3 times. The blood of Jesus 3 times. The fire of the Holy Ghost 7 times. We confess our sins. Sibiza the name of Jesus 3 times. The blood of Jesus 3 times. The fire of the Holy Ghost 7 times. Sivumizwa ngabazalwane. Amen. Amen. Okay. Semphelele bazalwane. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Space. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. The blood of Jesus Christ. The blood of Jesus Christ. The precious blood of Jesus Christ. The fire of the Holy Ghost. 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 The fire. Humanizon, honestly. Baba kuseni nkulunkulu uthongweni baba sondela Nkosi yami ngizo omishini zona uzokhulisa Nkosi yami lapho ngiyenzanga kahle khona Nkosi yami baba ngicela ungithethelele nkulunkulu Nkosi yami baba nali bandla lapho nabantwana bakho Nkosi yami ngiyabakhulekela ngamunye Nkosi yami baba ukuthi bazokhuluma kuwe namhlanje in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth uNkulunkulu uthongweni baba we repent Nkosi yami siyavuma Nkosi yami uNkulunkulu uthongomuhle asihambanga kahle phambi kwakho uNkulunkulu uthongweni baba kukho konke lapho sibone khona Jehova sithethelele Nkosi yami sithethelele moya wamandla sithethelele moya woqiniso in Jesus mighty name we pray. Mangithi in Jesus mighty name we pray nithi amen. In Jesus mighty name we pray. Sizosho the name of Jesus 3 times, the blood of Jesus 3 times, the fire of the Holy Ghost 7 times. Uzigeze ngegazi likaJesu, ugeze umzimba wakho yonke into yakho, uzigeze uthi ngigeza amehlo wami, ubuso bami, abantwana bami, uzigeze ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Focus kugazi likaJesu elaphalala esiphambanweni, uzigeze ngalo, uzigeze ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha, uzigeze ngegazi likaJesu Kristu waseNazaretha, nesimo zingaso uzigeze. Oh, the blood of Jesus. Oh, with the blood of Jesus. Your situation, kubantwana bakho, wash it out with the blood of Jesus. Your situation, empilweni yakho, ishukela, high blood, wash it out with the blood of Jesus. Geza ngegazi likaJesu, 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 geza ngegazi likaJesu. Zigeze ngegazi likaJesu, geza ngegazi likaJesu, geza ngegazi likaJesu, zigeze ngegazi likaJesu, zigeze ngegazi likaJesu, zigeze ngegazi likaJesu. Wash yourself with the blood of Jesus.
uthatha izandla zakho izithu ufocusa in the blood of Jesus. Uyalibheka igazi kaJesu, uyalithatha uyaliphuza, uyalithatha uyaliphuza, uyalithatha uyaliphuza. We'll be singing the blood of Jesus thina ku background. When you continue drinking the blood of Jesus, when you're done uzothi ukhiphe yonke lento. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. The blood of Jesus Christ. The blood of Jesus Christ. The precious blood of Jesus Christ. The fire of the Holy Ghost. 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 Through the blood, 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 through the blood. I'm a baguette, I'm a baguette, I'm a baguette, I'm a baguette. Through the blood, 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 through the blood. Break loose in the name of Jesus. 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 The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Through the blood, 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 through the blood. Ngicela abantu abazongincedisa la abantu bayawa. Abantu bayawa bazolimala. Ngicela ningincediseni. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Through the blood, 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 through the blood. Ngicela amabhakede. Amzama nawo. Sizothi manje asisaphuza igazi manje sithi ukhipha yonke lento manje uthi and uma ungayenzi ngiyazi ukuthi kwenzakalani uma wenza ngiyazi ukuthi kwenzakalani uma lapho khona into engathi iyaphuma emlomeni ukuthi uhlanze uyikhafulele emabhakedeni ngiyaxolisa bekunamabhakede engiwathengile bathi bawakhohliwe amen. So manje sesiphuzile igazi kaJesu, you lift up your hands. Awubheki omunye umuntu ubheka wena. Ufocusa kuwe uthi blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Ngokhona valamehlo. When the right. Valana mehlo bazalwane. The blood.
Ngicabanga ukuhlupheka kwakho uyakhipha namhlanje. Ngicabanga ukugula kwakho kuyaphuma namhlanje. Ngicabanga inzondo, amagugu kuyaphuma namhlanje. Well done, wenza kahle. Qhubeka. Well done. Kadang abantu bayalimala bazalwane. Please. Ngicela next time until deliverance sibe nabantu bawakabuhlungu bazalwane. Ngiyanicela please. Ungagwinya amathi please. Akekho umuntu ogwinya amathi la. Khafulani la. Akekho umuntu ogwinya amathi. Ningagwinya amathi bazalwane. Ningagwinya amathi. Namhlanje sizokhipha ukuhlupheka. Sizokhipha ukuswela emakhaya. Sizokhipha ukugula emakhaya. Ufuna babali. Ngicabanga babali. Okay. Ngoba nalo mama laphaya laphaya. Bambalile. Blood of Jesus. Cabanga usizi lwakho mzalwane. Why are you here? Cabanga usizi lwakho. Break loose in the name of Jesus. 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 Break loose. Break loose in the name of Jesus. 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 Break loose. Break loose in the name of Jesus. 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 Holy Ghost fire. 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 Break loose. Break loose. Break loose. Break loose. Break loose. Break loose in the name of Jesus.
akekho ofana nawe Nkosi yami. uNkulunkulu uthonga Baba sibonakalisa uThixo Nkosi yami. In Jesus mighty name we pray for the God. Heavenly Father, we thank you Lord Jesus. uNkulunkulu uthonga Baba akekho ofana nawe Nkosi yami. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Nkosi yami. Katika uyakho Nkosi yami, in the name of Jesus. uNkulunkulu Baba akekho ofana nawe Nkosi yami. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Nkosi yami. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Tatinda uyakho Nkosi yami, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Tatinda uyakho Nkosi yami, in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Heavenly Father. Lord, we bless your name. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, I release your blessing, Nkosi yami, your fire. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, receive your deliverance today. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Heavenly Father, Baba, in the name of Jesus Christ of Nazareth, mighty name of Jesus Christ. Break loose in the name of Jesus. Break loose in the name of Jesus. Break loose in the name of Jesus. Lose your hold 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 in the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Touch it down. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I release your anointing. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Father God, Baba ngiyakufana. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Nkosi yami. Kenelela Jehova, ngenelela ngabo kulina, Nkosi yami, kenelela uNkulunkulu wokukhosi. Baba ngiyakufana na Nkosi yami. Open the floodgates of heaven, Father God. Let open the floodgates of heaven, Lord Jesus. Let it rain more, let it rain more, oh man. Ngiyakufana nawe. Nkulunkulu uthungela wawe, receive your blessing, Nkosi yami. I release your power, Nkosi yami. In the name of Jesus Christ of Nazareth, break loose. Tied up in the name of Jesus. Tied up in the name of Jesus. You tied up in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Taking away in Jesus' mighty name.
Siyabonga amen. uNkulunkulu abenani, uNkulunkulu abusise. Ngiqhubeke ngikhuleke. Siyamthemba next time there will be deliverance ubusuku bonke. Singana isikhathi esisirithayo. Amen. uNkulunkulu asize bazalwane singayeki ukukhuleka, singayeki ukuthemba. Singayeki ukugezeka negazi kaJesu, singayeki ukuphuza igazi kaJesu. Everything we live from today, ubheke igazi kaJesu Kristu waseNazaretha, ukhona ukuphila phezu kwempilo yakho. Amen. uNkulunkulu asibusise bazalwane, siphoqwa isikhathi. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Ngicela sibeke izandla enhloko nasesiswini. Umuntu abeke isandla enhloko nasesiswini. If you've noticed, akekho nomuntu owani umbambe ekhanda. If you've noticed, angibambanga anyone la. I don't steal people's dust. I don't touch people's head. Isibeke ikhanda enhloko. Uthi Nkosi Jesu, ukhululiwe namhlanje ngegazi lakho, unqobele izifo zonke, izibopho phezu kwempilo yami, izibopho phezu kwabantwana bami, izibopho phezu kwekhaya lami. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ngiyabonga Nkosi ukuthi whom the Son has set free is free indeed. Ngikhululekile namhlanje, ngikhululiwe namhlanje. Lapho bengushelele khona, ngiphumile namhlanje. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen and amen. Surely, goodness and mercy, signs and wonders shall follow me and my families all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. In the name of the Father, in the name of the Son, and the Holy Spirit. Amen. I am free. I'm liberated. I'm more than a conqueror. I'm blessed. I'm loved. I'm highly favored. Whatever was holding me back before I came into this place, I'm delivered today. Thank you, Jesus. No weapon formed against me shall prosper. Every tongue that rises against me in judgment, I surely condemn it. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Heavenly Father, we thank you for the food. This food will give me health, wealth, longevity. In Jesus' mighty name I pray. I plead the blood of Jesus. Amen and amen. God bless you. Amen.